Icala mina ngilazi Nkosi yami, mhlawumbe icala lami lokukhonza wena. Lokhu ngiyazibuza Bathwani uNkulunkulu wangidala kahle nabanye abantwana. Ngifile ngathi angipilo kulo mhlaba, ngifile ngathi ngathatha impilo yakho. mhlawumbe icala lami lokudumisa wena njalo ngamasonto. Lokhu ngifisa ngiyazibuza ngiyaziphendula kaze ngoneni na, ngoba icala lami nangilazi, ngoba icala lami nesono sami nangisazi. Ngoneni na mhlawumbe lokhu sami Nomvelo. Yazi nje usuqeda ukulungiselela esikoleni. Sisi wami, angiboni ngathi ngiya esikoleni, ngibona ngathi ngingathatha impilo yami. No, Nomvelo. Why? Ngoba sisi wami iy'ngane ziyangihleka esikoleni ngebala enginalo. Nomvelo, umuhle. Cela uyithembe wena ngithi. Yebo, Ungabanaki ukuthi bathini. ngiyabonga sisi wami, sengithatha ubhakhendozi ngibelethwe esikoleni. Ebaza muhle ekhaya. Nawe usisami konke kade ethangenzayo lefikile. Hayi kwenze kahle sihambe esikoleni. Asihambe singaze sibe late. Ngibhalela khoma Oliver. Ya ngibhalela sisami ngisheshe kusekelile. Okay. So, bethayikin ngilethi ngahamba ngiyababona khona abantu bethi Nomvelo musukhola abantu ukuthi bathi ngikhola wena ukuthi njani ubona njani sina abantu ukuthi bahambe besebenzisana. Yazi zonke ngifile ngathi angipilonke kulesi sikole. Nomvelo asambe isikole. Hayibo, hayi cha, cela ukuyiyela, ngathi ngifanele. Liphikani guys. Hayi bani ibheke nje mubi kanjani. Buka isikhumba sakhe esisabekayo. Yambonga that is all ayibawuthola. Sisimanje on this. Ayi kungenga ukulungisisa neshwapha oluyimumi. Nomvelo, usatshela ngani usumhlopha ngaso after kuba umlungu. Isihloko salo msebenzi sithi my body. Okusho ukuthi uzokhuluma ngomzimba wakho. Ngizonihlukanisa nibe amagroup awu-2. Ngizocela 1, 2, 3, 4, 5 mina. Nawe 6. 1, 2, 3, 4, 5 mina. Okay guys, njengoba itopic yethu ikhuluma ngomzimba wakho,
Mina ngicabanga lesigaba sithini. I know that Novelo is smart. Novelo, what can you do? I think everyone has a unique quality. Oh wow, Novelo, this is not acceptable. Come on guys, can you stop what you are doing? You're disturbing us. Hayi, manancane bhahla. So, Novela usho, njengoba usakhetha uku-applyela ukuba umlungu, bamnyama uyakhanyisa. Kahle yona Novelo yini? Umlungu noma umZulu noma usasikwayo. Novelo ini? Novelo. So, Novela usho, njengoba usakhetha uku-applyela ukuba umlungu, bamnyama uyakhanyisa. Umsaqasho wendaba sekuseni. Ubicalala nesono sami nangisazi. Koneni na bilok sama kwami shayisa Novelo wenzani? bilok sama kwami kuzonisa ngaba Manje zangihleli esikoleni. Ngithe ngicela ungabanaki angithi kuseni. Banginaka ngabanakile ngisakwazi ukubekezela. Sisi wami. Cela ubuye esibukeni ukuthi umuhle kanjani. Ungabanaki ukuthi bathini ngawe. Uyangizwa? Yeah. Sisi wami. Ungasakhala. Ungabanaki labantu abathi abanangi ibala lakho. uNkulunkulu wasidala ngendlela engafani. Nami ngihlukile kunawe, kodwa ngiyozungizwe nginaka ngesipho sakho naso. Umuhle sisi wami. Ngiyabonga sisi wami. oh yeah Novelo. Kunjani? Ngiyaphila. Phela izolo ngifuna ukubuza ukuthi uhambe kanjani ugcine kanjena. Ngihambe kahle izolo. Ngiyayibona ke nemood yakho namhlanje. Phela usisami ngitshelile ukuthi i-albino lenginayo uNkulunkulu angidala nginayo. Sengisamkelile leso simo. Ya nangu Novelo nesigodla. Kahle wena Novelo ushinga ngokuthola la sikoleni ngoba asikudingi nakancu. Kahle wena ungiphaphela ukuthi mina nasifana namabala kusho ukuthi nami ngibelong kulesi sikole. Novelo lana. Action. There you go, girl. So guys, namhlanje ilanga lokwenza i-presentation. Sizoqala ngogroup A, umuntu oyedwa azosipresentela la phambili. So uba uzopresenta group A. Novelo will present our essay. Okay, please Novelo come through. Sanibonani. Yebo. Igama lami ngiNovelo ngowakaZungu. Ngihlala la eMpumuza. Mina ngazalwa ngine-albinism. Mina ngikhule ngihlukumezeka, abanye bethu eklasini bengibiza ngamagama amabi engawathandi. Kwaze kwafika isikhathi la khona ngifuna ukuthatha impilo yami. Usisi wami wangikhumbuza wathi ngingayithatha impilo yami ngimuhle ngini. Olaye wangise ngimuhle ngaphakathi nangaphandle. Ngiyabonga. Novelo siyaxolisa ukuthi angakusondela eklasini. Siyasikhuthaza ukusondela eklasini. Sicela usixolele. Okay guys, ngiyalambile
eceleni. Okay, guys, one, two, three, four, five, six. One, two, three, four, five. Yearning for freedom beneath the stars, the whispers of wind, a song is heard, echoes of ancestors, their voices stirred through trials and odds, resilience unfurls in the black child's heart, in the black child's heart. Freedom is the world from chains of history. Sawubona Nomvelo. Yeah. Ubeke siyakujoyina la. Yeah, guys, come on, see songs. Okay, guys, let's continue. Students can next la niggas so go best na the schemes so kumjela lo twigo so banati sandingo students can next la niggas so go best na the schemes so kumjela lo twigo so banati sandingo. Listen one. PMP, the city of choice. Sense izinto zenzeke ngokuveza amakhono. The true spirit of a warrior. PMP achievers, no one is against us. Push umshika ngokusezingeni eliphezulu ubuzuzulu suthi buhle ubuhle asike style esinganaso la. Hey. PMP achievers, no one is against us. Push umshika ngokusezingeni eliphezulu ubuzuzulu suthi buhle ubuhle asike style esinganaso la. Umufuni movie, zoyithola la. Umufuni video, zoyithola la. Umufuni hip hop session ikhona la. Umufuni ubumnandi, uzothola la.